Sanibonani la ku-One Show Phakama, nibingele lo sifundo. Bathi kuMaskandi akusekho vukane, akusekho ngqwele. Lapho khona umjabulisi emangazeke abantu abaningi nengoma yakhe ethi wola. Lapho khona ethandwe wonke umuntu, egcwele nje ey'nkundleni zokuxhumana. Lapho leli qhawe umjabulisi eze avunywa khona uJaiva Zimnike. Sacela nje ushiye uvo lwakho mbukeli wethu ukuthi ngabe uyizwa kanjani le ngoma kamjabulisi akayikhiphile kule album aqeda kuyikhipha. Siyacela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi ku-comment section. Ungakhohlwa ukulike nokukhomenta nokusubscribe. Ngiyabonga. Awuyishanga mfana le ngoma. Uyabona into ethi mayifika kumuntu ibe nomusa iqala. Ya mfethu usebenzile kakhulu umsebenzi. Lokho nje kuyajabulisa, ngiyasibamba isandla somuntu owenza. Sibambe nje mfowethu, mina ngiyajabula kakhulu uma ngithinta isandla sobuthi abadala sebeyindimeni sebekhule kakhulu. Sinomkantsho sobonga. Umkantsho sobonga. Ngijabula kakhulu uma ngibamba isandla sabo mfowethu. Futhi nakhona ngoba ngisibamba isandla khona ngikudonsayo. Yebo siso leso. Khona ngikudonsayo. Yebo siso siphila. Ngisiphile futhi futhi le ngizoyikhipha for sure izobe sigcwala sengidonsa umnikazi. Khululeka mfo wami. Mhlambe nje ngoba uNkulunkulu mayesasibekile siyokwenza siso mhlambe kwaSibani. Asibonga futhi.